Fusak yok el. Baba. Ha? Yini? Kwenze njani? Phuphe ngicule stage. Hawu baba. Kanti uthuswe ilonto. Bengicula ngesingisi. Hayi. Kusha ke lokho. Hayibo. Man. Ukoneleni ngimahewu? Oh no, siya practice. Ngipractice ukumngena umakhuzwayo uMawufa since sekuseduze. Wemahewu. Ufuna kanjani? Mahewu. Makhuzwayo. Hey, Mahewu. Akulona iphupho lesilona kethi. Hayi, ngeke ngazi Dlamini. Amshona abantu abasuke besephupheni, basuke bengazi ukuthi basephupheni noma cha. Because umuntu osuke ephupha owenza izinto zibe real. Dlamini, ungishayelani manje? Ubuzwela ubuhlungu. Hawu kubhlungu. Hayi. Shuja siphuphi impilo yangempela. Hayi, no Dlamini, mina befanele ashaye wena ukuprove ukuthi awuphuphi ngempela yini. Hayi. Uma wena ushaya mina, shuthi iphupho phela le ngoba lokho akusoze kwenzeka. Oh yeah. Maybe you are right. Man. Lempama engishaye ngayo ibiwahazulu. Dlamini, ufike uyangishaya muqedwe incoma. Cha, angingcono. Umahewu engimaziyo, lehamba amafanele ngabe imginqile. Manje uqonda ukuthini ngalokho? Angiqondile okuningi, sondelela kancane. Hayi, ngeke. Hayi. We Philip. Awuthiwa yakhe phela. Hayi bo babudlamini azongidakelwa la. Oh. Hayi. Angiphuphi. We Philip ngiyadlala. Too late sengimtshelile umakhuzwayo. Mana mapages. Yini ke manje ipaparazzi? Ipaparazzi ilabantu abashuthayo. Mapages. Ngathi kuwena ungasebenzisa amagama esingisi aqinile amaningi. Bewu right to influence. Upaparazzi usuvakelani ke manje? Dlamini awaqinile lamagama kodwa. Wawathinta mapages. Yabona ke ngakho ukuthi usuyaphendula kakhulu. Sekufanele ngibuye ngishaya. Kodwa Dlamini mfethu. Dlamini wawuthe kimi awuphinde ukuthembisa indungu ngoba sesingabangani. Ukuthi sabangani mapages akusho ukuthi ngeke ngize ngishaya. Umuntu mayibhede uyashaya. Come on. Uyaphi manje mapages? Dlamini mfethu, walento yokuperforma uyenzela mina. Manje sengibona ngathi ngawedwa lento. Yebo ngiyenzela wena lento yokuperform. Kodwa nami ngizobe ngikhona lapha eTavern. Ngakho ke angizoyeka ubhede ungihlambalaze ebantwini basemphakathini. Ngiyahlonishwa mina la endaweni. Dlamini, awuhlonishwa la endaweni. Uyesatshwa.
kunomehluko kulento. Uthini mabetshisi? Mabetshisi uthini? Uthini mabetshisi? Yey, uyizwile indaba kaDlamini? Ushawe heart attack. Hayi bo, wafa. Mana nini? Uyabona ukuthi indaba angakuthandi wena mfana. Uyaphapha. Okay, thanks. Kwenzakaleni ngoDlamini? Musungijwayela kabi wena mfana. Ngikhuluma nefone, angikhulumi nawe. Okay, qhubeka ukhulume nefoni. Qhubeka nawe futhi uhambe. I-heart attack Mkhozi. Isono kodwa ngomkakhe. Ubusuzwile ngoDlamini. Umzwani ngoDlamini. Ushawe heart attack wafa mfethu. Isono nje ngomakhuzwayo. Hayibo, akasekho uDlamini. Uzwa ngoba Ngoma amapentshisi. Yazi umakhuzwayo akazwani noma wakhe. Okusho ukuthi emndenini akekho umuntu behind yena. She's all alone. hayi, I'm sure ukhona uMahewu plus umndeni wakaDlamini. Yeah, but ubani ozoduduza yena? Makhuzwayo needs a shoulder to cry on. Hayi, malume. Waqoka first kanje ugeze nini? Makhuzwayo needs me mjomba. Hayi, malume. Ungamsheli please. Ungenzi kwale ndoda eyapropose umfelokazi emngcwabeni wendoda. How dare you? Ngiyokhalisa lapha na kaDlamini. Ungangithathi kanjalo. Hayi. Hawu. Mana-ke mntakasisi. Nginjani? Ngi-sexy. Ngi-presentable. Fusek malume. Phela kufuneka ngifike ngiyimumbi lapha yana. That might be permanent, but drip is forever. Hayi ugogo wazala inkinga la. Manini. Bengiphupha yonke lento le. Kona kuphike baba. Konke nje konke ukushaya uMahewu nokulwa nomapentshisi bengiphupha. Hayi, lokho kwenzekile, ungisakazile. Okusho uMakhuzwayo wena athi khona uMahewu. Hayibo cha, hayibo. Kanti kuphi okwenzekile ngempela? Ungishaye ngempama. Ngathi ngithi ngiyeke ukupractice Dlamini, wathi uthi uyangishaya, waphathwa i-heart attack waquleka. Okay. Oh, ucela nofike lapho ukuthi akuthwekhele. Cha, akasayibeki ngendlela eyiyona ufike lephi. Ngithe akathweke. Bengingasho mina ukuthi akathwekele mina. No. Bengithi nje akenze emphakathini kuze ngibone ukuthi ngabe ngisahleli noma ngabe ngilele. Manje uDlamini ngeke axolise. Sidalo.
Ngixoliseleni mabhentshisi. Mabhentshisi ngishawe i-heart attack ngenxa yakho yokuthi awuzwa. Uwofuna ukuxolisa kumina. Mina ngisakazelwani ngempama? Uyazi maye ngicabanga ukuthi i-heart attack le ingenze nganenkinga yokuzwa endlebeni. Awusondela uzongitshela eduze leyo nto ngitshelayo. Hayibo wena kanti usilime sinjani? Ufuna ukuphinda. Hey. Imakhuzwa uyaphapha yezwa. Hayi baba, akuyona kodwa indlela ukukhuluma nami ngayo le. Wesiphambi kwabangani bakho. Hayi. Yobe mama, ngiphaphazile ngithatha amawala. Ngiyaxolisa. Athi ukulala kancane baba. Hayi. Kulungile ukuthi ngithi lala. Nano babili ngingavuki nila ngavuka nila ngiyanibhonya. Oh, yinde lendlela inameva kuquthandaze. Yeah. We. Usuyekile ukuba isangoma. Ngasho kodwa ngathi wena wathwasiswa ukushoda kwamathuba emisebenzi awunalo idlozi. Kanti cha, njengoba ngigqoke kanje, ngiyokhalisa kaDlamini. Uyokhalisa kaDlamini? Yini sekwenze njani? Ubungakezwa? Bengeke ngibuze ukuthi sekwenze njani ngibe sengizwile eMaxwell. Sekwenze njani? Hayi phela ungabi neattitude, uzosuke ngakutsheli mina. Siyazi ukuthi uyathanda indaba Maxwell. Ungeke uhlale nje ukwazi ungangitsheli. uDlamini akasekho ushawe heart attack wafa. Hayibo. Unamanga. Hayi Maxwell angithi nje uDlamini ngimabone nomapentshisi bedlala isiginci lapha izolo ekseni. Unamanga. Ukuthi umbone izolo lokho ngeke kumvimbe from ukufa Bucks. Cha Maxwell angisho ukuthi unamanga ngoba ngikuphikisa. Ngithi unamanga ngoba ngiyathuka ngiyamangala. Oh, bengithi uyangiphikisa. Hayi cha. Uzwe ngobani wena? Uzwe ngoma kamapentshisi. Hayi, ongenzeka kuba uqinisile ngempela phela uma kamapentshisi uzazi zonke indaba zala endaweni. Yeah, well, nami ngithi ngiyokhalisa umakhuzwayo lapha. Hayi, angisale sengihamba nawe. No. Yazi uDlamini ubengakuthandisisi kahle Bucks. I think mhlambe mana kancane. Maxwell, angithi uyasho nje la uthi uDlamini ushonile akasekho. So, Bucks, uDlamini umuntu ongasheshi ukudlulisa. Yini engathi ufuna ukumbona wedwa nje umakhuzwana? Cha, mina bengibhekelele. Maxwell, siyazi ukuthi wena umakhuzwayo wamthanda usafunda naye high school. Ngiyahamba. Oh, dabukileyo ukuhlabelela uyamthokozisa. Oh, dabukileyo. Oh, dabukileyo. Amen makhuzwayo sisi. uDlamini akafile. Ushawe i-heart attack, usevukile futhi. Wangihlambalaza ke Maxwell. Wake wezwapha umuntu avela aqala iculo lasesontweni egangeni. Ukududuza kunandawo. Umuntu umduduza noma ikephi. Silime mina. Uyazi silime mina la. Ngokuthi ngikholwe wena mangamene.
Lele ninokela umahewu. Yibo. Dlamini akekho. Hawu, ungifonela sengiseduze kanje? Cha unemali bo. Ngizokwazi ngani mina ukuthi ususeduzane? Ukuba ulindile kancane ubuzobona sesengiseduze. Ukuba ubukude, ngizokwenza njani? Phela ubuzolinda kancane uma ubona ukuthi angifiki ebese uyafona ke. Kuphi uDlamini? Uvukile, ngicanga ukuthi ukamapentshisi. Okay. Yazini please, ngicela nje uqoqe konke la. Ngihlezi ngikukhuza ngokushiya isikwa njalo ngaphandle. Hey. Hayi makhuzwayo, nginqozule kayi1 lenyama, kayi1 ende ngiyabuya manje sidliwe. Makhuzwayo, uyidlele lenyama yami. Hey ungazongisanganela wena. Ngingayidlelani mina lenyama ehleli la ngaphandle? Nginayo mina inyama ehleli la kwi-microwave. Pho ubani oyidlile? Ende mina anginawo amazinyo mangaka. Khamisa makhuzwayo, ngibona ukuthi awekho yini ama-residue e-chicken. Ungazongibhedela wena. Anginayo i-resident ye-chicken mina emlomeni wami. Ngabe uDlamini odla inyama yami? Hayi, uDlamini akayidli inyama. uDlamini akaze abe ne-heart attack until izolo. Hawe ma he uDlamini udla inyama ngicela Samson back. Sasana. Makhuzwayo, it's residue, not residence. Hey fosek mahewu. Sorry ma, awukazi umbona uDlamini? Angikuzwa. Ngibuza ukuthi awukazi umboneni uDlamini. Yo. Angikuzwa. Awukazi umbone uDlamini? Yo, angifaki ibuko. Utheni sisi? Ngithi uDlamini awukazi umboneni? Angikuzwa, mhlamba ubhale phansi. Sawubona mama uhlahla. Sawubona mahewu. Uma unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila. Bengisacela ukubuza ukuthi uDlamini akwazi umbone yini? Ubela bahamba nomapetshisi. Bahambe nini bashone ngakuphi? Uthini sisi? Bahambe nini baya ngakephi? Kade bela bahamba manje bathi baya kaDlamini. Okay, siyabonga ma. Siyabonga ma. Angizange sisi. Hayibo kanti why mina lo mama engangizwa? Uma wawubingelelanga uvele wafika wakhuluma nje. Ale motosa, we
Hey, mabetshisi man. Hey. Hey, kuzogijima uhle man. Awu madoda. Hey, mabetshisi. Uyazi mabetshisi. Ekhaya kwakuthiwa awuvumelekile ukubheda ube upracticeile. Ukubheda upracticeile akulona iphutha mabungu. Dlamini, iphutha kuthiwa iphutha ngoba kuyiphutha nje. Hayi ekhaya kwakungenjalo. Ubaba wekubuza ukuthi ubheda kanjani upracticeile. Sisho isibhaxo. Uyazi ngiyakhumbula ngelinye ilanga sinojama safundiswa ukukhuleka amafindo lawo kubopha inkomo. Sapractice isonto lonke. Emva kwesonto umuntu wanikwa inkunzi kwathiwa kayikhuleke. Sayikhuleka saya esikoleni. Salandwa ngorecess inkomo seyiqashukile. Sadla ummbila zawuqeda. Yisafa induku. Yisashawa savalelwa exhibeni. Umuntu walala nezinkukhu amasonto amabili wonke. Hey saphuma sizacela nojama. Hey sasizace. Dlamini uyahleka mfethu. Uyazi trauma lo ongicela yona la. Hayi akuyona itrauma mabentshisi past. Uyabona ubaba wayethi uma ungeke into uyenze kahle. Ngani vele ungayenzi. Ngicabanga ukuthi mhlambe enye izinto engenza ngibe buthaka ukuthi sekusondela lento yokuthi siyo perform eTavern. Oh, and usabula uzobheda Dlamini. Dlamini, khuleka. Ubaba wakho akekho. So akekho umuntu ozokujaja. Ngiyakwazi lokho. Ukuthi nje phela isejwayezo siyayihlula ingqondo. Dlamini, relaxa. Ubaba wakho kadafa. I'm sure amathambo asaza phela nanenyama idliwa sentuthwana. Kwangathi mabentshisi lento ukuthi ubaba asekho yakujabulisa nje. Waloko uyigcizelelile manje. Encourage Dlamini. Ngokuthi ubaba kadafa. Hayi Nxese ngiqhamazelileke lapha. But engizama ukusho la ukuthi dedela igazi. Lapha mhlaba bazobe bawu7 and ngineshow awube sabonke obani lapho. Ya, qinisile. Uyazini uma sabheda kwakhona ohlekayo namshaya. Yeah, kodwa ke ungamshaya same time. Ngoba ngabaphinde basidedele siphinde siperforme lapha. Oh yeah, qinisile. Uyanizowenza njani? Ngizotshela uMahiyo eyabhala abahlekayo. Bese siqedile uperform. Bese ngiyabashaya. Okay, ithina. Dlamini, right? Baba right? Hawu. Ngiright. Sesikhulumile mabentshisi la. And sisole ngazi ukuthi into ebingenza ngibe ngalendlela ebengiyona leyo ukuthi siyo performa kusasa. Kodwa ke emva ukukhuluma namabentshisi hayi ngiright manje. No baba, sibuza ukuthi uright yini ngoba phela udla inyama kanti wena inyama uyidli. Ngidla inyama. Lesasinkwa odlile besinenyama. Ngidla inyama. Hayibo, baba, Dlamini. Dlamini mfowethu, udlala kanjani kodwa udlala kanje? Hayi baba ngempela wrong nje yazi. Awukahleni kuba serious. Hawu ngiyadlala. Ijoke. Inyama ngiyayidla. Angidli ngechoice. Ichoice yami ukuthi ngingayidla hayi ukuthi mhlambi iyangigulisa kanjani.
cha. Uyasikhumbula isitori lesebengicokela sona ukuthi sinojama savalelwe exhibeni namasonto amabili. Ngaleso sikhathi besivalele babe ngasiniki kudla. Sasidla zona izinkukhu lezo. Sihlaza. Maseke emva kwaloko ngakhetha ukuthi ngeke ngiphinde ngidle inyama. Yo, Dlamini. Yazi inkinga zakho uma ungahle uyithathe zonke uze i-psychologist nayo ingadinga i-psychologist. So baba when right way? Yeah, right. Uyazini. Sizonifaka namhlanje egroupini yethu kancane. Uzani hlani phansi sivuba ingoma. Ushaye izandla zikagogo. Izandla zikagogo zazishaya isigubhu ecaweni. Izandla zikagogo zazikusakaza amawupeta. Izandla zikagogo, izandla zikagogo, izandla zikagogo zazipheka amadumbe ngesonto. Izandla zikagogo zazithandazela amawukula. Izandla, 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 izandla zikagogo awuyidedele amabhentshi ngesingisi. Ngami. Uri adu makamini.